Kodwa unqola ngempela uyasibona yini isikhathi? Singene umbrella. Ngafa izibuko. Lokhu ngingenile nje. Nangizonibuka nje into engizoyisho. Sanibona ngizonibuka ukuthi shem naze nje Nkosi yami nangivotela ezweni. Nangisusa ku number 2 nangisa ku number 5. Ngaze nangivotela ezweni. Naze nangivotela ezweni. Nangisusa ku number 2 naye ngibeka ku number 5 kodwa ke phela nina ningabantu bamaqhinga ngeke nginazi mhlawumbe ngisahlehla ngizothi nwi number 1. Amaqhuba ngangifunani webabo sengizoxhumana. Aqaqela ikhala. Yo. Abuhlungu kangaka. Omodinga ijezi lasisi uzothinta inamba yakhe. Khona inamba yakhe kubhayo lapha odwa kuyo. Bese ufaka i-order ke. Uma tata mina ngixakile inqola usuqokile. Sofaka ingubo. Why? Amhlophe nokwenza. Uzonetha. Ngifuna ijezi. Lengalifuni. Cha ngiyithandi ke mina le jacket yakho. Kanti indaba uphethe yona muzohamba nami le jacket yakho. Bafethu shem ngithengele nje stand mina ayivumi lutho lefoni kuma ndawo. Madoda ngicela ningivotele yazi nase ngikhathele njalo nokucela ukuvota. Inhliziyo yami nje isiyayidabukisela nje. Cela ningivotele madoda. Sekuyaphela ke ngintshele le competition sifike ekugcineni. Sekuyaphela January nje kuyaphela. Ani ngivotele madoda. Sekuzolunga. Ayinkingi engalungiseki. Bengathinta ngwenzani lemaqhubu nqola? Cha ngiphinki nje njengamanje. Ngivuvukele nokuvuvukana. Okonakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Hawuyelele ma. Igama lanqolela ngempela ubalindile. Hayibo. Ubani sigama la ngempela? Ubalindile ngilisho lesingesi. Cha kahle. Ngafuni ke ngisho isingesi kodwa nje.
Walindile Sikhakhane. NgiseThekwini mina madoda. NgiseThekwini mina madoda. Endlini nje ngoba ngihleli ningibona nje. Dinga isishebo kwaphela qha. Anginamngani mina, nginosisi. Tekuthiwa umngani ke nje angingeni. Yebo ngwawaSikhakhane mina Sibongo. Ngumboma nje. Ngumboma nje. Yelele ma. Yelele ma. Yelele ma. Yelele ma. Hey. Bambelela. Hey. Bambelela. Oh mina ngizobambelela. Bambelela. Oh mina ngizobambelela. Oh bambelela. Awu yelele ma. Yelele ma. Oh yelele ma. Yelele ma. Yelele ma. Oh yelele. Ngizobambelela. Oh ya. Bambelela. Hey madoda. Yazi nje bethi nje yazi nje. Angazi ukuthi kuphi okungcono kunokunye. Nginenkinga. Ngixakekile mina ngizonikela bani le ndaba. Nginenkinga. Ngixakekile mina ngizoyibikela bani le ndaba. Nakho ngiphenduka isiqhila sothando. Olungenamnikazi. Uthi nami ngizobambelela. Bambelela. Ngizobambelela. Ubambelela. Okay, kacane ngifundisa ukuthi how to pin a comment. Ane ngifundisa ukuthi comment iphinwa kanjani. Ane ngifundisa ukuthi mangabe ulive ungafuni kuvele wena kuvele isithombe wenza kanjani. Ane ngifundise nje. Ngumuntu zodinga ukufaka esikolweni. Ngifumene inkunzi awuningisabani. Awunashalaza nesabani. Umlilo nesabani. Ayibone sabani. Ngizokushada wena la. Wayuthumela ama-SMS anodlame. Ngizokushada mampunguza. Phela wisinqalakazana sami wena. Madoda nje mina ngixakekile ngiyacela ukuthi ningithandazise noma nje yonke lento engixakile nje. Yonke lento engistressile nje iphele yazi. Ngixakekile mina bafethu. Hey. Ibuko zami ke iphelele yabo igcinaphi. Ngathi mama
nami ngabe ngisuka lana ngilandele ngoba ngiyayithanda mama. Sanibonani kanza kwethu, niyaphila? Ugandaganda lo uthola ukudla kulayisha amatshitshi izinto enkulu njengomanga amadishambo abona intombi yaphansi le nquze ethelezini madoda, ngiyacela ukuthi ningenzele iqiniso lapha ku-Vote to Drive kumncintiswane okhishwe umama uMamthembu uqhathe amatshitshi ukuthi awine imoto. Saqala siba u-50 ke, masiqala siba u-50 kanjalo saqala siba u-50 ishazi madoda ngihlushwa amaqhubu. Saqala siba u-50 kwaya saba u-25 kwaya sesiba u-15 manje. So uyabona ukuthi siya ku-5, basuka ku-5 fike sithi 1. So ngiyacela madoda ukuthi ningivotele laphayana. Anginaso isitori esidabukisayo kuphela nje ngicela ukuthi ningivotele. Ukuvota kulula, u-SMS u-33352 ubhala ukuthi u-SMS ukuthi gandaganda ku-33352 uyangivotela ke lapho. U-SMS ukuthi gandaganda ku-33352 bese uyangivotela. Uma ngabe kuwukuthi lokho kuvele lokho kuyanqenisa futhi kuyi-process ende, uyakwazi ukuthi ungitransferele imali kwi-bank account yami ngizokwazi ukuthi ngikuvotele mina. Uya-SMS noma ngabe uya-transfer noma ngabe u-10 rand noma ngabe u-20 noma ngabe u-30 noma ngabe u-40 kuye ku-50 uzobe usungivotele ngaleyo mali ke. U-transfer kiphi yona imali ke? Nansi i-account Sithembele. Ithi account izothi Miss N Buthelezi ma uyi-register as beneficiary kwa-Capitec. Mese ithi account number 208. Aningibhalele yona phansi. Ithi 208 34 34 931. 208 34 34 931. 208 34 34 931. 208 34 34 931. Izothi Miss N Buthelezi mangabe utransfer imali kuyona. So amavoti awu-100 malini nqola 105 rand 100 ngaza ungakhi, but nje ukutransfer imali kuqala ku-10 rand bafethu. Amavoti ka-10 rand awu-7 ezivotile u-150 lilodwa. Sho ukuthi uma ungivotele ngo-10 rand wena uzongivotela ngamavoti awu-7. Bala-ke ukuthi o-10 rand mabe babili, amavoti o-7 mabe babili bawumalini, kanjalo kanjalo. Iyona ndlela elula leyo ukuthi ungitransferele imali ngiyivotele ngoba khona kuyashesha. Futhi ukuvota ngebhenki ikhona rights because i-beneficiary uyi-eda. Ngicela ningifundise ukuphina le comment ka Qola. Ukhona ukuphina i-comment? Ngiyiphine so that izohlala iphezulu. Ngishiyalile na. Ayinkingi engalungiseki. You can't pin comment when there are star comments in your life. Madoda abafuni ngiyiphine mina i-comment. Ayinkingi engalungiseki. Okonakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Ayinkingi engalungiseki. Okonakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Yelele mama, awuyelele mama. Uyelele, awuyelele, lele mama.
yelele mama wami. Awuyelele ma. Abafuni ngiyiphini comment mina. But injalo nje ngani zakwethi indaba. Ngiyacela ukuthi ningivotele izinto zami zonke zihambe kahle emadoda. Yanibona nibaningi kabi. Ngeke ningitshele ukuthi noba u532 aninawo ama10 rand okuphosa kule account. Kahleni madoda. Kahleni madoda. Nayi account madoda. 208 34 34 931. Phosano 10 rand kule account. 208 34 34 931. Miss N Buthelezi. Ngeke ningitshela ukuthi nonke noba nginesiphongo esihle. Hawu. Ngeke ningitshela ukuthi nonke noba 518 aninayo 10 rand okutransfer kule account imsana ukuganga madoda. Bhala nje wena ukuthi ganda ma ureference. Izothi Miss N Buthelezi ma uyiregister bese mase reference ukuthi ganda. Miss N Buthelezi ufaka ukuthi ganda. Ithi 208 34 34 931. Uyabo wafaka manje u10 rand ngiyavota nami ngiyakukhombisa manje screenshot. Ifone phela nayi ngiyiphethe. Nqoniphi ifone yakho? Ngifuna ukususa le yami le abazo transfer kuyo ngizokwazi ukubona ama notification. Ngiyabazi labantu ba transfer manje. Uthi ngiyakokamela, uthi unqola ngiyagagamela ngene ize ningitransferele. Ubathemba abantu bami wena. Bazongitransferela. Uthini ukhephi? Uthini? Miss N Buthelezi 34 ithi 208 34 34 931. Ayi king engalungiseki ukonakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Ayi king engalungiseki ukonakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Uyelele mama, awuyelele mama, uyelele awuyelele mama. Sungaze uyibulalela uthando, yini uthando. Madoda, i-account number ithi 208 34 34 931. Miss N Buthelezi. Ngisebenzisa uVodacom, ngisebenzisa no-MTN. Kodwa indlela elula ile yase Capitec. 208 34 34 931. Injalo nje Mvelase girl. Mangabe uyifaka ku beneficiary yakho se Capitec le number izovedanithi nje Miss N Buthelezi. Usu transfer u10 rand ke lapho noma u30 noma u50. Niholile nina madoda. Masani ukunqaba naleyo mali yami sizoxabana. Ngola ubheke phela. Siba Ayikungona uma ulale kahle mngana wami nathi siyanetha ngapha mfana. Nathi siyanetha ngapha. Ngisafuna ukujika town nami. Ngihlanganisa izinto ezithile.
Ngikuphi? Khona ukuthi sengiyifakile. Sengiyifakile 40 rand lapho ngikhaya. Uthi ngiyibheke ngizoyibheka manje salele usisi. Umuntu owodwa nje mntamba sengiqalele. Okay. Kwenzakalani la? Ngiyayibona mfethu yazi hey uyifakile ngempela umkhaya imali mfethu. Wemkhaya mfethu. Imkhaya sekuze kuvela ukuthi anginalutho umkhaya. Nayo uyifakile bafethu umkhaya imali. Nqolo ukhona ngithethemba uphi? Nakho. Nozolo nomalanga ngiyabonga kakhulu sisi nawu 40 rand ngiyawubona thi ngivoteke. Singivote ngalo 40 rand. Bafethi account number ithi 34 ithi 208 34 34 931 Miss N Buthelezi. Mina ngathi umkhaya usezofaka yasePetros. Siyaphuma vele kumanje lokhu nje fakani madoda yasePetros ke ngoba siyaphuma vele kumanje. Vele unqola ulambile anti ulambile. Sihlale restina ayibo. Hlale restina ayibo. Hlale ekhaya. Ayibo bayifaka mfethu imali. Nansi. Hayibo. Esikhakhani yasekhaya ke le. Amalume ke le. Usho lo live. Ha, wayifaka uW njilo. Hayi akusuye umalume ngithi umalume uSisikhakhani uNelisani Mathula. Imboma kaMqhele ngiyabonga. Nzimase ngiyabonga. Ungibuleleke wena ke ungibulele. Nomanjilo Nkosi yami W njilo ngiyabonga sisi. Nomkhaya uyifakile ngiyabonga madoda. Ngingayini ngaphandle kwenu. Amon ngicela umculo Mane uyifakile umkhaya u40 rand. Wayifaka unjilo u50 rand wayifaka umboma uthe 110 rand okay 110 plus 50 plus 40 it's 200 angithi vele 200 Sengifute. ngizovota manje ngalo 200 ngiyanikhombisa madoda and namhlanje bengakazi yazi ngivote ngicela ningifakele nayi account number ithi 208 34 931 nakho sengivotile ngiyabonga kakhulu 200 lo. vote ngalo 200 osanda kungena manje ngiyabonga madoda 208 34 931 uma ngabe uyifaka izothi Miss N Buthelezi yo abantu bangenile boku live kuyabanda nilele madoda of 750 ngiyabonga madoda ngiyacela ukuthi wonke umuntu okulo live madoda engathi ngangifakela noma u10 rand noma u50 rand kule account number ethi 208 34 931 Snow White ngiyabonga girl. Ngiyabonga girl. Uthi usevotile no Snow White. Noma ngabe uno 2 rand letha lalo 2 rand wami lapho kungaqiniseli nemali yami. Madoda fakani leyo mali ke. Ingiculele ngithini vele sengiyahamba manje ngizoba live madoda namhlanje ngo7 ngiyacela ukuthi ke ngo7 siba mina ngo5 Manje basibili. ngo5 madoda sobe si live cela ukuthi ningilungiselela u10 rand amangakini asicuni lithini lesimele siqonqala Aba isho ngoma. Kodwa ekhala ntambo sengiqaleni. I-account ithi 208 34 931
Ngiyala eThekwini mina la ey'tolelezela. Ubani lemgwaqo le phezulu ngako-NH. Ngakophani. Siyale ngakophani-ke thina. Ayikho inkinga engalungiseki. Hawuyelele. Okunyakale ngomlomo kulungiswa ngawo. Hawuyelele ma. Suke sadla. 208 34 34 931 Miss N Buthelezi. Uyafaka noma manje. Khona usayifakile. Ngiyabonga. Zung uZ Zung usayifakile ngiyabonga. 50 rand uthi ngivote ngalo. Ha, ayifaka omunye futhi uZulu u40 rand. Now 50 rand sengivotile. Wayifaka uZulu indaba ezithe ngiyabonga ngana kwethu u40 rand. Umangulu. Wemajiji sitiyela awusilimele thina sesimanxebanxe majiji sitiyela awusilimele thina sesimanxebanxe awu thina sitiyela silimele thina wayifaka uS Mtshali. Wayifaka uEntuli. Hayi cha uEntuli ulwileke. Ulwileke 220. Cha unyani. Futhi ufuna nje kuhlulwa. Ha. Ngicela ungiphi inamba ngiyifake, ngicela usho inamba. Uyifake phi? Na ngithi ucela inamba. Oh, ufuna i-account number bafethu ithi 208 34 34 931. 208 34 34 931. Oh, ngicela ungiphe inamba ngiyifake. Ufuna i-airtime ungibizele inamba yakho. Le mbadati izongena. 0 Isefonini? Isefonini. Biza yona bazongifakela kuyi-account. Angikhona ukuphini i-comment. Ithi 208 34 34 931. 208 34 34 931. Ngiyacela ngani zakwesingifakela ama-10 rand kuleyo mali. Leyo kuleyo lokhu. Ayi ziyalwa ke ngempela ke manje. Nabo 220 bayangena. Ufake uEntuli na u50 rand ufake uS Mtshali shothi 250 loyo. Ngizovota manje. 250. Wangena u100 rand kuZmane. Ngiyabonga mina. kuZmathe. Seku 300 loyo. Seku 300 lo ngiyavota ngalo 300 manje. I-account Rural Princess angikhona ukuphini i-account number, angikhona ukuphini i-comment. Bayangicisha ukuyiphina. Ngicela ungitshele mhlawumbe indlela yokuphina ke i-comment mhlawumbe ngiphila ngendlela e-wrong. Akusu 200 and yeah, 220. 320 manje. 320 manje. Yabo kulo live ngizophuma nano 1.5. Amavoti ka 1500 awu 1000 wona ogcina ngci kuyipost okuvotwa ngawo. Ngiyacela madodana nayi account number bayifakoza no. Madodana ngiyanethemba mina I think vetting. Hayi yabona niyayifaka ke manje imali.
Okay. Kungena 220 oka A Ntuli. Kwangena 50 rand. Oka Esimtshali. Kwangena 100 rand ka Z Mbatha. Sho nje manje senginamalini sengino 320. I-account number ithi 208 34 931. Ngo-12 ngiyahamba madoda ngizobuya. Two zero eight 34 931. Busy no. Ma 208 34 931. Ukepiteke lo. Ngiyabona ngola ivumi sidalo ngiphini. Yabo ithini? You can't pin the comment when there are star comments in your life. Man. Officer khona. Ushade officer lento leya. Still. Angikhona mina ukuphini lokhu nja. Wesisi. Sebengiphe malini? Sebengiphe u520 la ku live. Into asebengenze yona. Sebengiphe u520 la ku live sis. Mnganza kwethu uCapitec lo. Uma unepeni bhala esandleni. Ngibhale account number. Sebengiphe manje u520. Senginamavoti ka520. Amavoti a500 inqola malini leyo? Ipena nginalo la. Angilitholi. Ongicheckela ipost ukuthi amavoti awu500 awungaki. Amavoti ka500 rand awungaki. Nangizoyiwina le moto. Khona ucela inamba elinke ku Capitec account. I-account number iyona elula. I-account number iyo leli elinke u Capitec account because inamba fethu ayikho nishe efonini. Yabo angeke ngikhona ukubona izinto eziningi zayo. Mavoti ongakhi? Amavoti ka500. 500 or 7. 500 rand abavini. At 220 ongakhi? Ngizokwazi ukubala. Amavoti ka225 a150 angithi times 2 300 angithi lo. Futhi mina nginamavoti awungaki awu 320. Awu 327. Avoti okugcina ngci kuyiposta awu 1500. So sekusele kancane ukuthi mina ngithole amavoti okugcina kuyiposta. Cause senginawo ngithi 500 sekushoda 1000 ngishayela amavoti awu 1000. Sebenginikile phela 500. Ifone yami nayo icima. Ngibhala iphepha ngilifaka esiphongweni. Ngizolibhala, ngilibeke esifubeni. Ngizolibhala. Okay, kulula ukuvota esiphongo nxumalo. Uya transfer imali ofisa ukungivotela ngayo kule account number yami ka28 208 34 931. Mawi register as a beneficiary zothi Miss N Buthelezi. (208 34 931). Mawulokhu nje uzothi Miss N Buthelezi. Athi ngivote ngalo 320 osukhona lapha. uCapitec ke lo. Wayifaka uSndlovu
seku 370 engingakavoti ngawo. Wayifaka futhi uPhindlovu seku 300 and seku 420. Wesisi ngithi ngibomvu la manje mina. Singivote 420 ne. Vote to drive 420. Hayi malengaka. uCapitec naku sengivotile. Now 420. Sengivotile. Uyavela yini? Now. Vote to drive 420. Reference Kanda Kanda. Sengivotile mina lo 420 kade sengutholile. Sekushoda manje. Aniboni. Ibibheke phansi. Ha. Wawufaka uMasikhakhane. Useyangiphinda ke uMasikhakhane uke wangifakela ekuqaleni. Usengifakele manje u70 rand. U75 rand. Sengino 75 rand siqala phansi manje siyabala. Ngino 75 rand. Mangiqeda la mase ngiwuvala ulive ngo12 because na iPhone yami iyacima la samele ngiyaphuma manje. Ngizobuya futhi ngibe live futhi khona namhlanje ngo5 o'clock ngizobe ngilive ngo5 o'clock. Ngizobe ngilive. Uma ngathi ngiyoyicharger le phone izobhela vele iphela inetwork kube yinqaba. Kodwa nje imali sengiphiwe yona mina la ku live 420 plus 40 imali. Usisi sayibambe ngekhandi i-account number yami. Ithi 208 34 34 931. Ngeke ngayibambi ngekhandi. Umuntu lo kade ngitransfera indodla. Usisi phela wayenza imaths nephysics uthi ngabambi inumber yami ngekhanda. Awungenzini igeography. Okay, basangiphe u420 ngithatha screenshot. 420 bla isifikile ku1000 manje. Ngiyasola ngathi ngisabanga. 420 plus 40 rand plus 50 rand plus 200 plus 40 rand plus 50 rand plus 200 plus okay 40 50 200 150. Ha Almazala namhlanje nje osukwini namhlanje yaza yini sengivote plus 75 rand sengivote ngo 935 rand. Ha ngeke ngingongozela usisi akayifuni leyo nto ayi. Ayifuni usisi lento eyokungongoza. Ngeke ngize nginkonkozela sidalo. Ngikhipha ulimi, nginikhiphe ulimi angiphinde.
Sisayithandi leyo nto. I-wrong. Madoda angivalelise ngoba manje nangu wayimpele usangifakela u-R30. Wayimpele ngiyabonga kakhulu. Madoda nganza kwethu nizoba live namhlanje ngo-5 o'clock. La endlini kaNqola ngizobe ngihleli la ngi-live. Angiyazi ifestival yamatshitshi ukuthi izoba nini kodwa ngiyavotelwa nje lokho engikwaziyo. Cela ningivotele kuphela. Iy'ndaba ngizonixoxela zona mase ningivotele sengihlele emotweni yami sengibamba live emotweni. Ja manje nisale kahle ngiyabonga kakhulu ukungivotela. Ngicela ukuthi siphinde sihlangane futhi ngo-5 khona la same place ngo-5. Baba yini ke ngiyabonga kakhulu. I-total number engivotelwe ngayo namhlanje ithe 965 rand. 965 rand. Aningibongiseni sekuze kwahlangana. Aningibongiseni we. Halala. Aningibongiseni bo. Sekuze kwahlangana. Aningibongiseni bo. Halala. Ngiyabonga kakhulu mina nganza kwethu. Cha mina nginankinga ukuphuma ku live. Izoyicimela. Bengithi ngiyenzela ukuthi ngivalelise ngingazi u-live uthi nyampu ngingavalelisanga. Izoyicimela. Kuthiwa angilinde sihlanganiseni 1000. Okay. I-account number ithi 208 34 34 931. Ilokhu ixubu yalenza usame time komela isizwe. Awusisi yehlisa umoya. Ngiyabonga mkhumbi. Ixubu yalenza usame time komela isizwe lu-50 rand. I-account yakhe yaka TikTok ithi same time. Ningamfollowa khona nim-inbox nifaka ama-order exubi. Liba lihle nje kanje. Cela ningivoteleke i-account number usisinange lokho eyifakile nje lapha. 208 34 34 931. 208 34 34 931. Awukahlangani. Usuhlangene. Useyifakile uZsmart. Sihlangene 1000. Ufakile uZsmart u50 rand. Othi ngifaki plus 50 rand. Thi ngivoteke. Nqola ngithi beku30 rand ngithi ngingakavote ngawo no 50 rand. So phela isizo. 80 rand loyo. Nakusecofe ku800. Nakusecofe ku800. Sengivotile manje bathe ibheke phansi wathi ngibo. Sengivotile manje sesiuhlanganisile ku1000 manje. Namhlanje nje osukwini ku live ngawuthola 1000. Uma wakho akanamali but ngibe namahloni ozongibona bakithi mntana ngicabanga. Akunankinga wemama sisi sisinje shuthi yabo unengane understanda ukuthi umama akanayo imali kodwa ngelinye ilanga ngeke ziyokhala ke. Umama umntwana lo kade ngiyekuye.
Oh, angisakhumbuli mina lesizwe. Ibani abantu ngibonile angisakhumbuli. Mhlawumbe uyithathe ukuthi ku-Facebook, kodwa ku-Facebook masibhalile ukuthi umsebenzi neyami. Mhlawumbe uyongithinta. Okay, ngane zakwethu. Account number yiyo le. Ifoni iyabala ke njengamanje. Ngizoyithenga i-power bank malume. Inkulu kabi indoni music production ibhizi leyo company. Thenga i-power bank. Ama-power bank ngiyawathenga mhlawumbe awungaka u3 manje. Mhlawumbe u3 ama-power bank engiwathengile. Mhlawumbe eish yangiqinisa kangakanani. Mhlawumbe mathathu manje ama-power bank akhona. Nqola abantu bathi vela. Okay, uzongivotela kakhulu ngizomdayisela nangunqola ngalawo mavoti. Ovota kakhulu uzothola nangunqola ngalawo mavoti lawo. Uyafa isisu. Uhambe waye emcimbini wangishiya. Uhambe waye emcimbini eintombi wangishiya. Bafike bamenzani ngesisi inyama yakhona. Lo uthatha ngidla ngisho kuyidla. Uphethe seyini phoyisisi? Angazi futhi ngadla McD lapha emegaleni. Wadla uMcD, uphethe uMcD. Ganda usekhaya. Shay. Angazi futhi abanje. Uzochatha ngale ya mail ebigaxa usisizo lephathini kancami. Guys. Usisizo bese nkenge mail izolo. Elokhu njani nephathini kancami. Bafethu, na ifoni iyacima manje. Ifoni iyacisha manje. But ngizoba live namhlanje ngo5. Namhlanje ngo5.